babukeli nabathandi bayo iWTV ngithi yayo kungenzeka ebantwini kuyenzeka kuProfessor CM likhuleni inyanga muni inyanga ukuthi kodwa inyanga yakuthi tusisa ngisho khona ngithi bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nale nomalume kakarabo bunolo udirile ngempela sithi bafowethu what come nge-22 zaka December sila ekhaya sithi bafowethu we are giving back to the community. Kubhlungu kubona abantu brakb udla wena isinkwa nerama but uwazi omunye umuntu lapha ukuthi no kubhlungu uzibona abantwana balapho kulowo muzi baze bazohlola ukuthi kwanukela ngapha kunukela ini. So ngiyathasheka brakb ngoba abantu bahlule kwenza lokho ngoba ngipha abantu brakb ukudla mangicela ukupha abantu ukudla ngibapha ukudla kuphela ngoba sekunalesi sizo sokuthi umuntu is giving back to the community so that he can earn more. Yebo vele I'm going to earn more but also to give them ama products for free. Into engizoba nginikeza ukuthi nabo bakwazi ukuthi makucala unyaka bakwazi ukuhlambuluka ezintweni zabo bakwazi ukuthi bakhona ukusebenza kusasa kube yibo abangisizayo ukuthi siphakele eminye imizi njengoba sobabongile bomahale brakb ubabongile bo Esther ubabongile bo Khumalo abayenza umsebenzi omuhle brakb. You won't believe ukuthi no baba bathi lisolangi they give me ubaba umuhale ubaba ongasabi ukukhuluma wathatha neda ngisho ngeke babazi ukuthi umuphi umhali wathatha lo muntu wethu uhlophe. That guy came uyakhumbula sakabana special ngonyaka uphelile sa January he came ngemali school fees to test amandla ka prof and indeed kwamhambela kahle. He lost everything and go back home. And then masuka ekhaya wahamba ngemoto wathengela umama wakhe angasana moto angasana next. But today brakb he bought a Mercedes Benz, he bought his wife imoto wathenga nabo golf bani nje uphila kamnandi. That guy uyangi recognize in a man ukuthi every month uyangisupporta nami. Ngifuna ukuthi abantu abatesta amandla bangezi ngokuthi no ngifuna ukubona ngitesta amandla ukuthi and believe ukuthi lento ngiyithatha ku prof is going to help me. This guy since last year remember wangipha 40,000 and it's just for Christmas. I'm owing you, just I'm appreciating edlozini lakho amandla bangenzele wona ngoba nami izinto engizenza ngokusizwa abakithi. So into ngifuna ukuyisho ukuthi ngiyabonga Mhali ngibonga Ngiphezi ngibonga angazi ngithini brakb kuye angazi Khumalo lenzansi engengisho ukuthi kuphi ngoba ngase kube bamlandele kakhulu. uKhumalo indoda ehloniphekile semthethweni egweba abantu ukuthi kanjani ungasafuni kwazi ayibagwebi ngomuthi ngiyima ngigweba umuntu ngomuthi. But that guy ungifonela prof I'm seeing ukuthi you are doing give back to the community sithi sukusize prof. He gave me 20,000. What prof take 10,000 is yours for Christmas. 10,000 put on the foundation. After lapho kwafika umam Esther na what prof anginani ukuthini but I'm going to buy wathenga ama tomato sauce for 50 house wathenga mayonnaise for 50 house. So mayonnaise phela sikhuluma ngeyonnaise le yabantu bamayoyo sikhuluma ngemayonnaise magoya the original one wathenga for 50 house. I just want to show appreciation ukuthi no guys I thank you. Angazi ngithini angisi umuntu ngaphandle kwenu babukhoza nawe unikelile babukhoza ngenyama ibufu ungiphile ubabukhoza 5,000 at prof go uthenga inyama ibufu uniphakele labantu. Wonke umuntu ofake nje isandla lisolange uthengele imizi eyi12 ifull 12 houses. So I appreciate everything that these people do. Ngisho ukuthi ningaphezile amandla umuntu ngomunye umuntu. So akekho umuntu ongakhula ngaphandle. uKB needs me ukuthi akhule nami I need KB ukuthi ngikwazi ukukhula noma ngikwazi ukufeza ezinye izinto. Kuphela masingabantu we must treat each other equally and respect each other. Lokho kukhulisa umsebenzi. Hey singakhuluma ngingaqedi brakb hayi man awusangithiphi nawe phela siqalile. Sijwayele thina ama viewers weWTV ukuthi it's a preaching channel sometimes. Okay. Hey, prof. Yes, sir. Speaking of
ukhulumela amandla akho. I'm not going to go into details, but all right. So at some point, lo mama yangifonela uthi indoda yangishiya seyithola ijiji manje, so ifuna ukuhamba. Can you help me? That was the time bengiletha abantu bengenzani. Before I stopped that thing, I said, okay, mina I know inyanga yami kanjani kanjani. Azala. Omnika lento ye divorce. Wathinta indoda yasala was that a Peugeot? Was that a Peugeot? She took everything. Yes, I shouldn't be mentioning cars. Some people might try to connect the dots. But Uprof Shayalo, he ended up with nothing. Lo mama took everything. Nabuzu Prof got do Wednesday in the what I Uskhumba. Yes, I do remember it was raining and they Prof at I Uskhumba. I'm a prakebi. Stop asking me too many questions. Yeah. I've been asking Prof Ngela Skhuluma Uskhumba. Get divorce Uskhumba. Today, Prof is going to finally talk about Uskhumba. Uskhumba wenzani kula makisi at divorce. Prof, maskhuluma ngeSkhumba. But uba ndondoda, why is he weapon yakho for ama divorce? Engithembe mafowethu kunezinto ezokuthi njengohlezi ngizwe ngelinye ilanga into ubona mase sifika la number futhi kusikugcineni ngithembe khona. Brakebi Uskhumba indoda ungumfazi. Angazi ngambeka ngithi yini uyo yonke into Uskhumba into ukuthi uma uyikhulumisa uthi isikhumba ngifuna ukuthi uma ufika lapha ecourt lo mfazi lo le ndoda le kubhlungu Brakebi to build a mission with your woman nabantwana. At the end of the day you need to sell all those things so ushare wena uyoqala ilife nomunye umuntu. So Uskhumba Brakebi is destroying umuntu onganaqinisa emshadweni. Okay. Umuntu ozofika la ekhaya agane ekalikhuleni asithi njengami nginomkami njengoba ubaza ababukeli ngangithatha sinini umkami sithi yangihlangana phela and then ahambe yena ayoganga ngaphandle sizathu siyini leso because of ngihlezi ungishade ngoba uvuma ukuthi no uzokwazi ukuphila nami until death do us apart. Remember the Bible says uNkulunkulu wakhona lo engamazi akafuna ukubona abantu bahlukana uyakunyanya lokho. So idivorce ihlazo nasedlozini ayisimnani. So into siyenza ukuthi siprotect lo mama. Yeah, mara wena wishaya so. So Uskhumba, let's say mina I'm trying to divorce my wife. Sengithole youngster lapha kumlandi. Umfazi wami uza kuwe. Umnika Uskhumba. Uskhumba wenzani? Uhlukumeza i-lawyer yami, uhlukumeza i-magistrate. I just want to know ukuthi wenza kanjani ukuthi eventually I end up giving up these things to wena instead of taking my share. Wenza kanjani ukuthi le 50-50 ye-meriting community property irobheke and you end up taking almost 90% of everything. Ngiyenza kanje Brakebi. Ngimix umuthi othile onamandla nesilwane esithile. So ukuthi uma kufika lapha Brakebi noma ababukeli beWTV uma ufika lapha ufika uthula uhlale ukuthi du ne accord ubheke mina Uskhumba bese uyakuhlukumeza ilawyer malibheka mina liphelelwe yinkulumo lithule lithi du balitshele bathi phela la wena bayibiza lento bathi bayibiza ngesilungu Brakebi uma uye court you and your witness 1 2 3 4 do when this yeah shayile Uskhumba lapha But Prof Uskhumba akusisiboko lento le. Hayi Prof wethi Prof rather the tricks man uthi ugweba umuntu kugwebeke wena. So umagistrate akabheki ubheka umagistrate uhlezi so Uskhumba uhleli la uthi ngihamba no KB asithi uwe phela lo phela ngisho Uskhumba ukuthi usebenzela bomama kuphela but umama othi Prof ngifuna le ndoda vele ingatholi lutho
What I do, bra KB, ngithi nami hayi ukuthi phela ngindoda nami ngililanga mangivelela but mina ngifuna ukutshela manga usikhumba nginayo even nalaba hamba la ekhaya they know ukuthi uyabona le ndoda iyala usayine nayo ngeke uthole nepex uyophuma ungishiye nje ngoba nje yeah so into engisho isikhumba sibhoko truly speaking. Okay, now that we've established ukuthi spoke, I just want to find out something. So the case that I have Konomanje is someone, they were not legally married, but they've been together for like 18 years. But permanently, by 2. So it's basically like a married couple. Just in Djibouti, the guy didn't keep logo and they didn't sign. Right? So I'm on the fence to say, okay, no, can Uskhumba help someone who, even if legally they're not married, but Bapila, J, first Nendo, he has 7 with them. Yes, 100%. Because of remember, KB, ngihleli nawo, ngahlala ngaba slima empilweni yakho. At the end of the day, okay. Ngimele ngibuyele ekhaya, la ekhaya ngasana muzi khona, or la ekhaya ngasana room yokulala khona. So definitely sure. Definitely, yes, but okay. And lastly, just quickly, Nizekaya, Zotati school. What happens? Just quickly, whatever. Just want. No, slow lap. It's an obvious thing. Oh, okay. Prof, near court. Prof, indot yam. Prof, ipartner yami ngihlezi naye 10 years. Yangishiya namhla ingishiyela usibongile. Phetho kitu lapha kunakuthi basho ngiyophonya ayiphonyi lento. Okay. Definitely sure akuna judge, akuna prosecutor who can stand this. But why do you take it back, Prof, after the whole thing? Why won't Tata back to Uskhumba? No, akusinto yakho because of if angeke kwazi ukuphila nento yomunye umuntu. Mina you know me 159 ibhoko. Ngiyenza the way I wish. Okay, so I can't keep Uskhumba. No, So you ngiyakuboleka, I take it back. Take it back. Okay. After the case is done, ngiyamthatha. So it's not like I can get married again. No, man, I pay the put. Okay. Hey, all right. Okay, mina lento yeskhumba ngithandisisa madoda, especially for guys, and then I've seen Uskhumba sebenza. It was a painful thing. I still remember the day bazothatha imoto ngama ganda. It was not a very nice thing to see, but anyway, it is what it is. Maybe I should stay unmarried and avoid Uskhumba bazothatha into za. Prof, uba malini Uskhumba? But for the truly speaking, Uskhumba uyadura. It's 40,000, you come with 20,000. Angibuyele move. Okay. Ngifuna umuntu othi professor ngiyazazi indaba zami ngecase ngupha igqwetha elihlula amagqwetha, ngupha iadvocate efunda ukudlula ama advocate wonke. Ifike iqhathela into zakho. Siyabonga. Siyabonga, Prof.